Amahubo 101. Ngizakuhlabelela ngomusa nokwahlulela. Ngikudumise wena Jehova. Ngizakuqaphelisisa indlela engenacala. Uyakuza nini kimi na? Ngizakuhamba endlini yami ngenhliziyo engenacala. Angizukubeka phambi kwamehlo ami into embi. Ukwenza kwabahlubukayo ngiyakuzonda. Akuyikunamathela kimi. Inhliziyo ephambeneyo iyakusuka kimi. Omubi angiyikumazi. Omhlebayo umakhelwane wakhe ngasese ngizakumqeda. Onamehlo aqhoshayo nenhliziyo ezidlayo angiyikumvumela. Amehlo ami akwabathembekileyo bomhlaba. Ukuba bahlale nami. Ohamba endleleni engenacala uyakungikhonza. Osebenza ukukhohlisa akayikuhlala endlini yami. Okhuluma amanga akayikuma phambi kwamehlo ami. Ekuseni imihla ngemihla ngiyakubaqeda bonke ababi bomhlaba. Ukuze nginqume emzini kaJehova bonke abenzi bokubi.